welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show, and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu. Sikhuluma ngosine guys. Hayibo Nkosi yami, uthi usine nayo bengalindelanga ukuthi ingane uzoyiteta manje. Ubeyitshela ukuthi ke izofika ngo-October noma ngo-November. Ingane kaSine ayisiyo ni premature, ifike nje as a full term. Manje into isixaka ukuthi hawo uSine wethe ingane wayekhulelwa ngesikhathi eye eGoli beyoshutha. So manje ke ngazi ukuthi ke sekunesiphithi semele acabange ke futhi uSine ukuthi ubani omunyalala naye before aye eGoli ongenze ukuthi abe ubaba wengane. Awu Nkosi yami, ezinye izinto guys mina I feel like hayi nabantu bamsele bafuna ukuveza yonke into, onke amahlazo omndeni bafuna ukuveza yonke into because lento kaSine ngabe ngampela abayishuthi, especially uSine guys she belong to ingane zesithembu. Akekho kakhulu ukuthanda nesithembu. I don't think they were supposed to ukuthi banyusa ama-viewers ngale ndaba kaSine. Ngabe nje bayikhiphe as a secret, kube indaba yakho ukuthi uSine wakhulelwa yebo unengane kodwa le ukuthi akayemazi baba wengane. Hayi guys, ayicha ngeke kuningi bawumsele kuyambalela la uyambalela yabona ukuthi hayibo weseteta eli kangaka yini inkinga. Uthi uSine cha naye bandla afuna uqamba amanga akazi nje kodwa hayi guys ke siyathemba ukuthi le ngane ke eyogcina ngoba uSine uhambile ufaka ke bathi yini lento efakwe engalweni khona lokho kodwa okuvimba ukuthi ke aphinde ke akhulelwe. So ukufakile ke sanda kumbona nje la inkundla zokuxhumana esho ukuthi cha angeke asazala futhi useqedile ukuzala, ufake something la ingane. Kodwa ngifisa ngathi ngahamba owasika amashubhu ngoba hayibo seziningi lezi ingane kaSine. Abanye bathi ke uba umseleku wathi ufuna ingane eziningi and uSine hayi ngazi ukuthi yena umuntu understanda ke ivision yefamily. So namhlanje guys sizozwa ukuthi ke uba umseleke uqhubeka ke kanjani nendaba ke ka number ngiphazamisa logogo